lokuthatha umfazi mfethu for me ingxenye yami impilo yami nekhaya because mina izinto eziningi ngizenzela ekhaya kakhulu. So ukuthi ngithathe umfazi nayo kuyingxenye esekhaya because lapha nekhaya ngifuna ukuthi kube right. Ngifuna kuvuke mfethu ekhaya kube umuthi nje ohloniphekile nangelinye ilanga since sabafana kodwa ehlala khona. So nje ubone nje ngenza kanjani yonke into engiyisebenzela khona. So mengibuka into ngiyenza ngiyacabanga ukuthi bethe ekhaya yabo. Mina ngiphilele ekhaya mfethu right now. abanye bethi yonke into edinga imali, yonke into ngathi yonke into engilethela imali. Angifuni into ezongimoshela isikhathi, angidingi lutho into ezongimoshela isikhathi. If ngibona ukuthi this thing is wasting my time, ngiyisusa. If either umuntu noma yini ngiyayeka ngifuna into engibumasela imali anytime. Right now no time for being comfortable. We sisempini. We have to fight. Kumele sizolwa. Njamanje kusisikhathi ngendlela ezingafani. Comfortable. Nje omunye umuntu akanandaba. Ube even namanje ulisa manje awona ama flats kodwa uthothi nona indawo yokuhlala. Akuyeke kodwa. Uqhubeke uhustle. Kwazi futhi azi ukuthi lo mthitho uhlala endaweni ukuthi but anganandaba yena ufuna imali kulezo zinto lezo.